uNkulunkulu onamandla wonke yisoba bonke abamkhonzayo angikweswela mina senziwa sakhe uyangelusa ebusuku nasemini wena uyendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami ugcobile ikhanda lami ngamafutha indebe yami iyachichima esinibizele khona kuhle akukubi kuyajabulisa ngoba uthe umntanami ezophuma eyoshada bafika abazalwane bamfisela inhlanhla manje ke leyo nhlanhla sesiyayibona hayibo ngathi sekuyiyo le nhlanhla ababeyicelile sesithi abezeke futhi bezosho ukuthi hayibo nhlanhla kanti usukhona na kathi yazi ukuthi kwenzi into esenzekele manje angazi ngathi ngendlela esijabula ngakhona siyajabula into unyazi elisenzele lona lavele laphendula kwavele kwangathi nje iphupho kanti cha into enza ngempela Siyabonga Nkosi enkulu yasekuphameni inkonzo siphilona phakathi kwaleli khaya la kaMngoma siyacela ke Nkosi ungena kwethu phakathi kwaleli khaya kube kuhle Shembe ukubone Nkosi enkulu yasekuphameni size umntwana Nkosi wala ekhaya oganele kwaBhengu Shembe oyingcwele Nkosi umama ungilisile ngomntwana siyacela ke Shembe lo mntwana Nkosi osesiswini sakhe Shembe kube nguwe Nkosi enkulu yasekuphameni ozombelethisa Shembe mase kushaya isikhathi Jehova ukunika umsuli inyembezi ukunika umthokoziso wenhliziyo ngisho ngadumala kanjani kodwa meke wabona ubuso bakhe buyaphela ukudumala ngisho ngaba sosizini olungakanani kodwa meke wabona ubuso bakhe noma wezwe izwi lakhe edlala kuphela konke yiyo ngithi uJehova ukunika isibusiso esingaphezulu kwebusiso